Ngibingelele imbukeli lapha ekhaya. Igama lami uMzothule Ngwakashembe Isibongo. Kumfowethiziyo eyimashumshumi sikuya eHector TV. Into ongayenza vele usubscribe njengamanje. Utshele nomunye ukuthi nansi iHector TV esubscribe naye. Sibe ndawonye ngaso sonke isikhathi. Kumfowethiziyo eyimashumshumi ngwasikopde lakha lamasoko into bayithathele ebahleni. Namhlanje ngiphethe uNondlela Mzimba. Dokotela omkhulu. Ake ngibingelele ngikwamukele. Asibingelele Ngwakashembe nabalaleli emakhaya eSouth Africa lonke. Sithi abantu abaphile lokhulumayo ngoDr. Nondlela Mzimba wabesizwe. Dokotela, namhlanje ngifuna sigxile eyintweni eyithinta ukwelapha. Ngoba ukwelapha into ejulile. Ngabe kuhlukene kanjani ukwelapha makuthiwa ulapha umuntu? Ngwakashembe, ukwelapha kwehlukene imikhakha eminingi. Ngoba nezigulo eziphatha abantu ziningi. Kukhona izigulo eziphatha umuntu emzimbeni. Bese bakhona uthola ukuthi ekhaya kunesigulo noma kunebulawo lalowo muzi loyo. Ake ngiqale nebulawo lasemzini noma emakhaya. Uthola ukuthi abanye kwasetshenzwa indlela zamathula kuleli kuthiwa amanzi amnyama ukuthi abantu balapho kuleyo khaya bangalungelwa yilutho. Lokho-ke kuthiwa amanzi amnyama. Bese bakhona uthola ukuthi kuloyo muzi kwafakwa intambo emathuneni ukuthi abantu bakuloyo muzi babhubhe balandelayo. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi la ekhaya lenze imisebenzi mhlawumbe la ekhaya kuyafiwa emva komcimbi ngoba indlela yokulawo okwenziwa ngayo izinto. Uthola ukuthi kwakuwa mhlambe into ethile noma inyama ethile noma amathambo esilwane sasiqathela ekhaya. Leyo nto wayona sayisigulo salapha ekhaya ekufuna ukuthi selashwe kuloyo muzi ukuze ukuthi abantu bakhona bakwazi ukuthi nawushisa impepho idlozi lizwe nalo noma-ke kuvuleke izinto zakuloyo muzi loyo ngoba abanye babulewe ngey'ndlela ey'hlukile. Uthola ukuthi uthatha umfazi uyahamba manje uthola ukuthi la ekhaya babulawo bafana bala ekhaya bangagana noma bathatha amakhosikazi ahamba okanye lawo makhosikazi abhubhe. Ake sibuyela dokotela ngoba usuthinte ukwehlukana kwey'gulo. Kuyenzeka yini ukuthi uma umuntu mefika kuwena ekhalende ngento eyodwa efana nale yomunye othola ukuthi icoshwe ngenye indlela kodwa isifo sibukeke sisodwa sona mawukhuluma ngesifo kodwa ukwelapha vele kwehlukana? Kuyenzeka Ngwakashembe uthole ukuthi umuntu izigulo uyayibona ukuthi ziyafana. Kungakho-ke kubalulekile ukuthi umuntu lakafika esigodlweni afike ahlolelwe kubonakale ukuthi lesi sifo sangena kanjani ukuze ukuthi silahlwe. Ngoba kungenzeka ukuthi wena uyazi ukuthi umuntu weyibhoko lo ongamkhothisa wona unawo umuntu weyibhoko. Uthola ukuthi akadinge ekukhotsha lo muntu ngoba inkinga ngesikhathi agadlwa yena kusetshenziswa umkhono. Manje sifuna ukuthi-ke manje sihlole ukuthi kuze ukuthi siphume kulokufa kufanele senze kanjani. Okusho khona ukuthi kuyenzeka ukuthi umuthi awufani kodwa iy'bhoko ziyafana. Ake sibuye la dokotela ngoba usuthinte indaba yey'bhoko. Iy'bhoko zona ngokwazi kwakho zihlukene kangakhi ukuze sigxile ekwehlukeni nasekujuleni kokwelapha ekutheni ukuthi nijula kanjani nawe Nondlela Mzimba ma umuntu efika esigodlweni ujula kanjani ukuze ufike kuleso sifo esuke ekusona noma esuke simphethe ngaleso sikhathi. Akazingene kusona isibhoko sihlukene kangakhi isibhoko silashwa indlela ehlukene kangakhi? Angithi kukhona ukuthi umuntu uphethwe isibhoko ushayiwe kwathi nakubizwa igama lakhe kwasetshenziswa ummese noma umkhono. Indlela enye leyo yokushaya ukuthi bakuthakathile. Sekukhona-ke iy'bhoko ey'suka nezizwe la khona manje uthola ukuthi kunomuntu okumele okushaya nezizwe. Sekukhona lento ekuthiwa isibawo la khona umuntu uthola ukuthi ushaya intombi akafuni ithole kuphumula endodeni yakhe leyo ngoba manje kunesisho esithi akho soka ladla kahle imba ngekhaya. Manje lo nkosikazi wakho mhlambe uhleza agula aphethwe ibhuko noma ikhanda indlela leyo abamshaya ngayo ngoba wena omthathile akufanele ukuthole kuphumula. Bese bakhona-ke ibhoko othola ukuthi ley'bhoko lezi ezokuphehla kwamanzi amnyama la ekhaya abantu bakhona bahlezi bakhala ngey'bhoko ngoba kukhona umuntu ogovozayo ngommese ekuhambeni thizeni. Lapho-ke sekufuna ukuthi leyo nto leyo ilashwe noma kuvalwa amanzi lowo muzi bese lelo phethwe izizwe kukhishwa izizwe emzimbeni wakhe. Ake sibuye ukhona yini la kuke kwenzeke khona efike umuntu uthola ukuthi akawudingi inhlobo umuthi kodwa kukhona lapho awumdlulise khona? Kuyenzeka umuntu angawudingi umuthi uthola ukuthi nje omunye
uze ukuthi aphile fanele ahamba ushisa impepho kubo bamshisele impepho aphile. Loyo muntu akasadinge muthi ngoba ngingako ngithi kubalekile ukuthi uma umuntu afika udokotela noma umuntu ongumelaphi akwazi ukuhlola ngoba ukuhlola ubamba umnyombo wendaba noma umsuka wento ukuthi isuka kuphi lento emphethe. Ake sikhulume ngawe-ke Dr. uNondlela Msimba ekutheni uma kuya ngokuthi umuntu uyafika lento asuke eyidinga uyayithola noma kukhona la ekelinde khona uthi cha akulinde ngisayokusika lokho noma kukhona yini inyanga owake wezwa ukuthi mhlawumbe lapha ngumthokotwa ngiyayibuzela nje njengodokotela sengibuza wena-ke esigodlweni sela ekhaya kwaNondlela Msimba ugaya kanjani ukuze ukwazi ukulwisana nazo zonke lezi zimo? Kubalulekile ukwazi umuthi. Number one, inyanga sezimbalwa ngoba ukulapha akufani. Kungafani nenyanga ayisekho igaya umuthi. Kubalulekile ukwazi umuthi ukugaya, ukwazi nasehlathini la ukuthi umuthi othile umganu yini, umalamba akufike yini, ubhubhu yini, ungangendlela yini, iletha yini. Ukwazi ehlathini ngoba ngayelanga nawe uyosika uyokuthenga into wrong. And two, kubalulekile nawe inyanga uma ngabe isifo esithile ungasazi. Uma edlulise phela umuntu uzothi athole usizo kwabanye. Ungathi wena uyayilapha into ethile ungayilapha. Kwakwenzeka kuwena Nondlela wafika umuntu wamdlulisa kulokho omdlulisa kona masuthi idlulela kusifanibani ukuze ukwazi ukudlula lapho. Emandulo ngoba ungafikile amakhehla wawuthi nawulapha umuntu ubonakale ukuthi akasini umphelezele niye kwenye inyanga niyohlola buze ukuthi kubonakale ukuthi wena nyanga nje wangumlapha lo muntu yini eyenze ukuthi angalapheki. Kufana nokuthi ekhaya bulande umuntu azobethela so ubethele lobethele noma uqinisile la uqinisile lo muzi hamba ke wena mnikazi womuzi uhambe uyohlola ukuthi ngabe kubetheleke ngako yini noma ngabe kwenzeke kona yini. Uma ngabe uyohlola enyangeni ifike ithi inyanga cha kushodela nala ngiyabona lapha ekhaya nibethela manje sekushodena la abotshela leya nyanga leya kade ibethela ukuthi ayilungisela nala kwenzeka njalo cha. Mbuke lapha ekhaya sikhuluma indaba enkulu ukujula kokwelapha imithi iyagana izinyanga zikhona ezinye azigayi imithi kodwa ngikhuluma ngenyanga ekwazi ukugaya imithi ngoba sikhuluma njengamanje sikhuluma nje ngokujula kokwelapha. Ngikhuluma naye uNondlela Msimba namhlanje bathi unikela kwabezizwe sikhuluma yona le ndaba yokujula kokwelapha. Ngicela usihlukanisele namhlanje-ke dokotela ekutheni zingakhi izimo oke wahlangabezana nazo owayibona ukuthi zijulile edinga ukwelashwa ngemithi eyehlukahlukene kodwa uthola ukuthi lezo zimo uthi uma uyibuka wena ziyifana. Uyabona Mfakashembe waye wafika omunye usisi owayegula abantu bezizwe ngoba nazo izizwe ziyinkinga ziyayishintsha emzimbeni womuntu. Na ungazi ungathi wena umuntu uledlozi kanti ubanjwe izizwe. Ngathi lezizwe ngiyayikhulumisa ngiyayikhipha kulo muntu kanti uhamba nomndeni nomkhwenyana wakhe. Zabe seyikhulumile ukuthi zisuka zathathwaphi zamusho ngegama zikhomba umuntu ongumkhwenyana walosisi. Manje inkinga ke lento leyo uma ngabe ukulapha ufuna manje uyabona la umelapha ufana nomuntu social worker ngoba ufuna ukuthi manje ubambe lesimo kungabi nengxabano ngoba la ulapha kukhona la khona kujule khona uthole ukuthi abanye abantu la ekhaya bazohlola but babulawa umuntu abeze naye la. Manje sekufuna ukuthi wena nyanga usebenzise ukukhule bakho ukuthi cha lo olibulalayo nizombona ngokuthi uma ngabe ngifaka isandla lana uzosifaka isandla. Ngamanye amazwi usuke uphupha ke lapho sokuphela ukuthi bayibonele bona ukuthi induku ebashayayo ibuyaphi. Kujule kakhulu ngoba usuthinta indaba ethinta ekutheni ukuthi umuntu uma ezohlola kuzohlola ubhubhu ekhaya kanti uhamba naye lowo muntu kuyakwenzele yini kube uyena lowo muntu oqoqa umndeni ethi asihambeni siyobheka. Uyabona umthakathi one uvuma kalula yonke into ngoba before ahambe lana aliphelezele uyazi la ukuthi
ukopha amafidi emuva ukuthi nakuyohlolwa angaphumi yena kuphume omunye. Manje kufanele ukuthi ube wena nyanga noma wena melaphi noma wena mthandazi wahlambuluka emoyeni nabe uyinyanga wagoboka uyakwazi ukubona ngoba uyabona uma uhlola akazi umuntu angena esigodlweni uthi angena ebhekeni so uyazi wena ukuthi laba bahamba ngento ethile babulawa usibanibani bahamba nayo usuke wagoboka-ke lapho ungaze uthi awufike enyanga noyikhokhele wena ukuthi uze ngani. Dokotela, ake sibuye kulolu daba-ke lokwelapha izizwe ey'khulumayo ezenza sadluzi. Umuntu eke ey'bone sengathi unedluzi eze kutshele yena ethi cha mina nginabantu abadala. Uthi uyambonisa ehlubulundele kwesinye isikhathi ehambe ebuye ngifuna ukuya lapho. Mase sikhuluma ngomuntu onedluzi-ke manje. Labo bantu ubahlukanisa kanjani? Asikhulumeni futhi nedluzi esukele kumuntu-ke. Uma kuya ngokuthi lifuna ukwelashwa noma lidle ukhambo oluthile, ugxila kanjani ekutheni ukuthi uzubone ukuthi lolu khamba ilona olufanele lo muntu? Ngisho kuthiwa kubhonga amakhehla kubo bobabili laba bantu noma kubhonge izangazi kubo bona bobabili, kodwa siyazi ukuthi ekugcineni iy'nkamba zabantu ayifani. Ufika kanjani lapho? Ake ngihleke nje ngiqale lapha ezizweni ngoba ngeke ngizwe abantu bathi bakha izizwe. Izizwe zehlukene ngasikhombisa. Imimoya engene ezizweni ehlukile ngoba awusuke ukhiphe umuthi esakeni wakhe izizwe. Kuneziko lezizwe. Uma sikhuluma ngeziko lezizwe amabutho sikhuluma ngokuthi kunemimoya engena khona. Kunamalinda, angifuni ukuthwasisa ngiyibize ukuthi nize ngiyibize ukuthi miswa kanjani. Kepha la kwehlukile ngoba akusiyo into ongathi la ufaka ukuthi basayini bese uyayikhipha ukuthi bafana kugulani la. Ufuna wakhe iziko lazo. Imithi yakhona ingene ngokulingana. Kungabi khona umuthi ongena ube ngaphe komunye. Bese wena nyanga seziyasuka ziyetsheni embokodweni. So uyayixoyisa khona, so ifaka ney'nyongo zakhona. So yasuka wena nyanga uyayivusa manje lezizwe. Uma sikhuluma ngezizwe-ke ukuthi zigaya kanjani, uyayivusa izizwe nawe igaya fanele kushiya izulu ligugubale. Ngoba manje usuke uvusa izizwe ube suyinika amagama lezo sizwe lezo. Bese ngiyabuya mvokashela ngoba izizwe ziyinkinga ziyafika umuntu la uhlale ngathi umuntu ungena amadlozi. Kanti akusiwo amadlozi izizwe. Ngoba izizwe ziyakwazi kulanda intombi. Izizwe ziyakwazi kulanda into elahlekile. Izizwe ziyakwazi ukushaya umthakathi. Angathi uyayizwa le ngisho. Izizwe ziyakwazi ukugada ekhaya. Uma sikhuluma ngezizwe. Bese ngibuya-ke ngingena lapha emimoyeni. Ngoba inkinga imimoya. Kukhona imimoya emibi. Eyabuzwa eBhayibhelini kwathiwa noma nini yathi sihole igiyoni ngoba sibanini. Kukhona la sikhuluma ngamadlozi. Ngoba idlozi enye into. Idlozi kunomnono, idlozi kunomdiki. Uma sikhuluma ngedlozi ngithi kunomnono, kunomdiki, kunomdawo. Angitshela ngisho. Uma udla igobo ngakusho soyinyanga. Usuke udlela lawo makhehla asemzimbeni wakho iy'nkamba noma iy'hlazi zamadlozi. Ekufanele lawo makhehla athatise ukuthi wena kuvuleka inhlanhla kuwe noma kuvuleka inhlanhla yomsebenzi noma kuvuleka ukuthi yona lifuna uyothwasa alifike kuwena. Ngoba sinenkinga yokuthi abantu batshelwa ukuthi afanele bathwase kungafiki kubona. Manje kubalulekile ukuthi indlozi kwenzelwa ikhamba usuke wembula i-direction yokuthi i-direction yakho ibheke ngakuphi. Bese kuthi-ke ngoba la kuthwaseni kukhona izangoma, kukhona othokoza. Angazi ukuzwa kukhona omakhosi. Ukuthwasa kwakhona akufani. Ney'mpande zakhona yisoze zafana. Njengoba sike sakhuluma before, sakhuluma ngenzuzo nemizamo. La kube sebakhona labantu ekuthiwa yingeda. Ugeda enye into. Umuntu ophatha amakhambi, otshengiswa amakhambi ebusukalele ongathwasi. Nala ezangomeni nasenyangeni khona idlozi elizofika umuntu limfundise lona ukuthi
hamba ohlanganisa into ethile, hamba ohlanganisa, bafike bakhulekela emadlebeni, bafike bamtshela ukuthi kuze umuntu azibamba logulayo, ngoba idlozi lalomuntu liqini. Into eyenza ukuthi abantu isikhathi esiningi amadlozi abo adinga ukhishwa emaketangeni. Uthola ukuthi la ekhaya kwafa abantu abebaqabele, la ekhaya kwafa abantu bebasongelene, la ekhaya kwafa abantu bebagwazele umkhono. Manje la madlozi nasafika emzimbeni walo muntu sekenza ngale eziluzela, sekalwa naye, sekufuna-ke manje inyanga ezokwazi ukumcacisela kahle. Dokotela, uyabona sisekule yemoya le esuke iphethe abantu, uzofike kulapho ukuthi kwakukhona abantu ababexabene, abantu ababenezimo ezithile ekhaya. Ngifuna sike sigxile khona ngoba kukhona abantu kumanje abakholelwa ukuthi baguliswa imoya ethile ebangenile, othola ukuthi sengathi bengaba nomsebenzi othile, abanye ubabona sebefaka amajazi ayihlobo lithile, abanye sebenamabhayi awuhlobo lithile. Kanti kuyenzeka yini ukuthi umuntu egule sengathi uguliswa idlozi kanti mhlawumbe kudingeka inhlambuluko kuphela? Angithi kunegama elithi izono zoyihlo ziyowela ey'nganeni. Laba abazali bakho wena abebangezwani bathukana bathakathana, bazala wena. Leya nhlupheko luyaseyifuna manje ilungise, ngoba sinenkinga ukuthi abazali bashiya iy'hlupheko bangayilungisile. Umuntu ahambe emhlabeni aqabele nomfowabo, bahambe imindeni ingangenelani. La sengizothi nabafika labantu emzimbeni wakho, sebafika baqabela emzimbeni wakho, ngesathi baqabela emzimbeni wakho sekonakala izinto zakho, omunye soyaphambaza ngekhaya. Indlela wathi laba sikhuluma ngabantu abangasekho, sebabuya kabi kuwe. Manje sebabuya bavala izinto zakho, sebabuya baphambanisa ngekhaya. Ngoba manje sekufuneka manje kucace ukuthi kuze kuthi lento ingagqilazi noma labantu bangagqilazi abadala, kufuneka one kwenziwe inhlambuluko. Two, kufuneka uqinile amadlozi abe clean. Three, bese wena unika i-direction, akunika wena manje i-direction, wena abantu akugulisa, akusoyaphila. Ngoba wena manje sothwalile lelicala wavuma, ngoba uma uvuma ukuthi into ethile uzoyenza fanele usile. Ake ngibuze, likhona ikhambi olokugeza abantu abaxabana emzimbeni womuntu noma ukumcacisela ekutheni ukuthi inkinga ikuphi? Njengenyanga ngicela ume uthi deleke ekutheni ukuthi umuntu onenkinga yokuthi akacacelwa ekutheni kahle kahle kumele enzeni, usetshele lokhu watshela lokhu, engafika yini kuwena Nondela Mzimba ufike umtshela ukuthi cha nakho okumele ukwenze, nali ikhambi awugeze ngalo, ilona lokucacisela? Angithi Mfokashembe umuthi wenhlambuluko ukhona. Ukatshele kwabhubha abantu kintacabele. Kunomuthi wenhlambuluko, ngoba uma ngabe sakhuluma ngenhlambuluko angeke ujahe echitha igazi kusenenhlambuluko. Kufuna ukuthi kwenziwe umuthi wenhlambuluko uhlambulukisa abaphi-ke manje abantu, labantu abangasekho, ukuthi abaqolelane abantu bathelelane amanzi, bathelelane umlotha. Kudingeka nomlotha lowo muntu. Kuze kuthi-ke laba bantu laba abangasekho bathelelane amanzi, ngoba ihambe ibe yinkinga ngesikhathi wena kunabantu ababhubha bacabene, ngesikhathi wena uthi wenza isithebe la ekhaya, laba bantu wena nawushisa impepho ubabiza bafike bacabanela esithebeni. Ngesikhathi bacabanela esithebeni ayisalungi izinto zakho, kepha kade uyalungisa. Asibuyeleke kukwelapha-ke kwezimo ey'thile. Kukhona yini izifo ey'khona esike siy'bone ezweni othola ukuthi umuntu uyihlupha ngokuhamba isilungu? Asisho ukuthi umuntu akangasambi isilungu ngoba naso siyasebenza ngendlela yaso, kodwa obonayo ukuthi cha lesa sifo asidingi isilungu, sidinga wena njengomelaphi wendabuko. Ake ngibeke nje Mfokashembe, kunezifo ey'dinga isilungu, kunezifo ey'dinga abelaphi. Kukhona isifo sokuwa, siyamdinga umuntu wesintu. Ngoba uyabona uma sikhuluma ngesifo sokuwa, kuyenzeka ukuthi omunye unesifo sokuwa mhlambe wathimba ekhanda wabasengozini. Kuyenzeka omunye uthola ukuthi unesifo sokuwa mhlambe phakathi enhliziyweni yakhe kunembobo. Leyo nto udinga isilungu. Angazi umuntu wakhe. Ngikuzwa kahle Dokotela. Kukhona isifo sokuwa thina inyanga esikwazi usilapha nje. Bese kuba khona nento ekuthiwa i-cancer.
ikhetha inama-stages. Siyakwazi thina inyanga kuyilaphi ikhetha. But you must understand into eyodwa ukuthi iku-stage bani ikhetha yalo muntu. Ikuphi ukudla lo muntu afanele akudle angakudli. Kufana nawo ushukela. Thina inyanga siyakwazi wakha imbizo zashukela. Yazi ukuthi ushukela wakhe uku-stage bani uyaphela noma uyakhuphuka. Ngeke wakhele umuntu uthola wakhe imbizo yayo ushukela. One lo shukela lesikhuluma ngawo awu-understand wena ukuthi hlobo luni lashukela kulo muntu ngapha yombuzo. Okusho ukuthi ayifani imbiza kashukela. Ayifani imbiza kashukela. Ngoba uma yethi umuntu hayi nginembiza ilapha ushukela ilapha 999 imbiza uthola ukuthi iyafana akuyona imbiza kashukela leyo. Hayi bazobulala abantu. Ngoba kunoshukela ophelayo emzimbeni. Imbiza yalo kufanele ibe sweet. Kunoshukela okhuphukayo. Lo mbiza leyo kufanele ibe nombaba. And you must understand ukuthi ushukela yini yenza ukuthi ushukela kunale lethwa insulin ngaphakathi esiswini somuntu. Econtrol ushukela. Uyazi kahle ukuthi kulamakhambi esinto enwathintayo. Imapha ama-minerals lo muthi othile nayi minerals ezosiza leyo muntu. Ngoba uyabona kunale nto lesingisi abathi i-antibiotic. I-antibiotic ngokwesilungu angifuni ngiyakho lesilungu noma ngisungulungile. Ngokwesintu kunesibhaha. Isibhaha siyi-antibiotic. Isibhaha sikwazi ukulwa nezifo emzimbeni womuntu. Manje kubalulekile-ke ukuthi uma athi umuntu uphethe ushukela, okay ngiyakuzwa uphethe ushukela. Ushukela wakho wenza njani uyakhuphuka noma kunophelayo? Akazi ngikuzwa kahle dokotela. Yeke sesizomonitha lo shukela ngembiza efanele. Uma ngabe kuthiwa uyaphela. Okay, sizomonitha wani kufanele sazi ukuthi sakha imbiza engiloluhlobo ezoba sweet azophuza umuntu ispoon laphuza iphuzo eziwu-2 ngoba uyabona you must understand into yodwa ayikho imbiza kuthiwa phuza iglasi egwele. Phuza iphuzo eziwu-2 then izomonitha kahle umzimba wakho ngoba kubalulekile ukuthi ukudla esikudlayo sikwazi ukuthi kusenza njani emzimbeni. U-understand umzimba wakho ukuthi ufanele ishina kanjani. Ngoba nokudla esikudlayo asibheke ukuthi sikudla kudla okunempilo yini buze ukuthi ngoba nako kuyalala. Dokotela ake sibuye la ekutheni ukuthi sesithithile sasafika la kulezi zesilungu saphinde sathinte kakhulukazi kulezi zesintu ngoba yabona egcineni ngifuna siyibheke sesizoyigoqa sithinte indaba ethinte kakhulukazi abantu abasuke bezofika noma befika kuwena bezofuna ukuphila ekutheni ukuthi labo bantu abasuke befika kuwena ukuphila wena unesiqinisekiso sokuthi lo muntu uzomnika ukuphila akangidlule futhi kuloko. Kukhona abantu abangaqondi ekutheni ukuthi kukhona ukugula okusuke kusemzimbeni wabo noma iy'nkinga ezisemzimbeni yabo ezenza ukuthi mhlawumbe imisebenzi bengayitholi noma iy'nkinga zaphambilini emndenini. Ngifuna ukuthi singene ngakuleyo mase siyabuya siza kulaba sesigoqa njengamanje asingene kulezi y'nkinga ezenza ukuthi abantu behlezi bekhala bethi mina ngiya-aplya vele kusale mina ngento engaqashwa okuyizona ey'vala yonke into yomuntu ekutheni ukuthi ngaba nenqubela phambili. Uyabona Mfowashembe wanje uma ngabe kuney'nkinga emadlozini akho leyo nkinga leyo ivala amathuba omsebenzi. Leyo nkinga leyo yakha ukuthi ibhizinisi lakho lingaphumeleli ngoba ngesikhathi wena zithi kuthi kuyalunga ufike wayiqala ibhizinisi yakho iphele uphinde ungene kweyibhizinisi uyiqale iphinde futhi iphele yini eqeda leya bhizinisi iqedwa yimbi ekhona emadlozini. Leyo ebaseba ngumthelela kuwena uphinda uthola ukuthi wena ufuna manje kuze kuthi izinto zakho ulungise leya nhlambulo noma leya njabane khona nalawa makala ashiya okhokho bakho noma omkhulu bakho kuze kuthi izinto zakho yilunge ngoba ungahamba ungaphatha amadiploma uphatha amadegree kepha uma ngabe umsamo wakho ungamile kahle ngoba number 1 shame abantu bakithi bakholela ekuthini inyanga yona efaka abantu abadala. Inyanga ikhipha instruction ukuthi nizokwenza kanje nenze kanje. Ikhiphe lapho khona ukuthi efanele umsebenzi ikhiphe lowo muntu. Ngeke inyanga isuke la ithi yofaka abantu abadala bakomunye umuzi. Ayaze yenze into enjalo. Uyobafaka kanjani abantu bakwesinye isibongo. Umsebenzi wenyanga ukhipha instruction ukuthi lo muntu yona uzosebenza kanje. Yenzani kanje manje. Yenzani kanje manje. Ayingeni ngisho ukungena
endlini la kushisa khona impepho ngoba lapha endlini ngena abantu bakuloyo mndeni ngoba manje sekwashiswa impepho. Ake sibuye, kuyenzeka yini ukuthi labo bantu uthi uyahlangana nabo bethi laba bantu cha sicela ukuthi ube khona ukuze konke sikwenzayo ngoba siyabona ukuthi siyadingeka kulamakhambi iy'nkinga beziningi kakhulu. Bethi iba khona mhlawumbe lezo iy'nsukwane ey'mbili ugcina ngawungangeni wena lapha endlini yempepho ugcina ngokusebenza nje egcekeni. Wena nyanga usuke uyokhipha lawo makhambi. Hayi ngoba wena nyanga uyongenisa abantu abadala. Yebo. Abantu abadala bangeniswa umnikazi womuzi noma ubaba wekhaya. Wena nyanga owakho ukhipha instruction nabe kufanele ubetheleke so uyabethela uyachela. Ubakhiphela imithi yokugeza yokuphalaza ngendlela yakhona. Hayi ukuthi wena nyanga uyongenisa abantu abadala. Abantu abadala bangenisa abantu bakulowo muzi. Abantu abathi umuntu bekunandi inyanga izongenisela abantu abadala. Ayikaze yabakhona into njengaleyo. Abantu abadala bangeniswa ngumuntu wakulelo khaya. Okwenyanga ukwenza instruction ukuthi manje kuzoba kanje kube kanje. Ake sibuye njengamanje sibuye kubo bonke abantu abafikayo esigodlweni bezolapha. Ngoba okubalekile uthola ukuthi umuntu uzolashwa. Kukhona umuntu ofika ngoba enenkinga ethile, omunye ufika ngoba edinga umyalelo, omunye kufanele eyihlole lenkinga ukuze uthole umnyombo wayo. Konke lokho esesikhulumile njengamanje uyakwazi ukuthi ufinyelele kona ukulungisa. Kuncane mfowashembele engakwazi. Ngiyakwazi ukulungisa umuntu wenhlambuluko. Ngiyakwazi ukuklina abantu abadala. Ngiyakwazi ukubethela, ngiyakwazi ukuqupha noma ngabe kuthiwa washona umuntu ngesikhali la ekhaya ngifuna ukuthi umuntu wabulala umuntu alandele ngiyakwazi ukwenza la. Ngiyakwazi ukwenza imithi yebhizinisi, abantu abangalungela amabhizinisi ngiyakwazi ukubasiza ukuze ukuthi baphumelele. Kuyenzeka yini ukuthi umuntu ofuna umuthi wokuqupha ekutheni ukuthi umuntu wadlula ekhaya bethi bona sifisa umazi usitshele yena ngegama? Umhlahlo phela ngumnikazi wawo umhlahlo. Okusho ukuthi uyamnika umhlahlo uma uyamnika umhlahlo ngoba uyagula futhi impela uzokhokha. Dokotela uNondlela Mzimba lo esinayo, dokotela utholakala kanjani? Abantu abakudingayo bakuthola kanjani? Ukhona iy'nkundla zokuxhumana uma bekudinga bakwazi kanjani ukuthi bexhumane nawe ukuze izinto zabo izinto zilunge? Ngokuhlala ngisenanda eMaqhobeni eDryhoek, abantu bazongithola kuFacebook Dr. Nondlela Mzimba. Abantu bazongithola ku-Instagram Dr. Nondlela Mzimba. Abantu bazongena kuwebsite www.drnondelamzimba.co.za. Lo khulumayo-ke uNondlela Mzimba, inamba elitholakala kuyona ithi 061 21 34 318 061 21 34 318. Lokhu kaNondlela Mzimba nikela kwabezizwe ukanda abathuthe bathakathi. Umthakathi uyinjani nami ngidle ezulwini. Ngiyabonga. Sibonga kakhulu mbukeli lapha ekhaya. Into ongayenza nje ngena laphana utshela nabanye ekutheni ukuthi abangene kwi-Aheko TV besubscribe. Igama lami ngumsothula ngalakhe sabathu wazimaye Teacher Ponyaponya, insizwa enhle kunazonke iy'nsizwa eNingizimu Afrika. Nangokuzayo kukhona esizoba nayo. Bye bye.